lapho thamukela khona ama-award. Hayi mbize mumfuni uzohleka uzulala ungena wathi nje uphethwe isisu ngabe ucula wathi sesiphelile. Sisibuze, introduce yourself nokuthi ile umcimbi uhambe kanjani nokuthi umusic kaZulu Pavarotti ubunjani ungathini ngawo. Just few minutes. Igama lami nguBusi Zondi Sibongo. Ngaziwa ngingabhumgel kwi-industry. Yes. Uma wabo wonke ama-artist aseThekwini. Yes. Ngayizama-ke lento ecula umfana ngacula la tom Tiri tom tom. lento le imosha isikhathi le. Yes. Hayi nangowayiqhuba. Yeah. But nje lilonke I'm very proud of you ukuthi uma entweni sometimes uthola ucula gospel ucula R&B because akekho show uthi noma kunjani wena umile entweni yakho yama kulento. So sesize siyawu-understand sesize siyawujwayela umculo wakho. Siyabonga kakhulu and mawucula uyabona ukuthi abantu bayakusupport. Yes. Abantu abajwayela into ehlukile. Change is good. Usafa gospel, usafa mabhinqa, amnandi now, but enye into is very good. Thank you so much. Our Zulu Pavarotti. Thank you. No siphathe kahle yazi. Oh wow. Lale nimeme ngiyaphinda again. Lalelana. Yes. Lalela uvedane nje abe nesmile ngena nje. Akana into ekuthiwa ama-emotions abheda. Lalela selokhu ehlekile namanje. Kuthiwa isisi phela wena sikuphethe. Wahlangana nesisi singiphethe mina fanele ngenze ukuthi wena ube. Bye bye.